Sanibonani. La ngizonimema kulolu hambo engilithathayo. Ngithi ngicela ningijoyine nami, sihambe kanye kanye. Lolu hambo lufundisa nge-Legacy Builder, i-program le yaka-digital marketing. Luzothatha iy'nsuku eziwu-90. Sonke sobe sifunda ukuthi yini kahle kahle lento ekuthiwa i-digital marketing and no-legacy builder. I-challenge-ke le eyenziwe from time to time ka-90 days. Ulwazi-ke lolu esobe silifunda lizobe lifundwa yimina. Mina ngilidlulisela kunina, kodwa mina ngizobe ngilidlulisa mahhala. Kuzothatha-ke u-90 days. Kunokwenzeka-ke ukuthi endleleni ugcine nawe ubonile ukuthi uyalithanda. Kodwa okwamanje wena nje kuphela ukulifunda sihambisane leso sikhathi esizosithatha. Ongakwenza-ke wena ukuze ungaphuthelwa ilezi y'fundo ezenzeka usuku nosuku. Ngehora lesikhombisa ngo-7 o'clock njalo siyangena-ke ku-live streaming wethu la sifundisa khona live. Wena okwenzayo nje ukuthi ufollowe noma ulandele mina kule account ukuze kube lula nakuwena ukuthi ukwazi ukulilandela lolu hlelo. Mhlampe-ke kwesinye isikhathi ungahamba ushaye lo mcibisho lo lapha phansi, ulisherishe nabanye babangani bakho lolu hlelo lolu ukuthi kunento ekanje nawe osuqalile ukuyifunda, noma abawu-10 nje babangani bakho. Lolu hlelo sizobe silikhondaktha mahhala. Wena nje okwakho ukuthi njalo ngehora lesikhombisa ube yingxenye yalolu hlelo. Ngiyabonga ngani zakwethu, angithembe ukuthi sizojoyinana njalo ngehora lesikhombisa. Singakhohlwa ngo-7 o'clock njalo ntambama. Bese kuthi ngama-weekend nango-7 o'clock ekuseni, uMgqibelo neSonto. Thank you.